Angibingelele wey'ngane zakwethu, phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Elami igama nguMfeze Mthuthu waKhumalo, bathi ila sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele nje sho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese uyangilandela Facebook @mfezekila sibona amagumede, ku-TikTok @mfezeko_162. Ngane zakwethu-ke, namhlanje laphana hlaba abantu abaningi amazwi ka-President of the Bhinca Nation, ubaba uNgizwe Mchunu, awakhulume laphana emsakazweni iGagasi FM, la kade bezwe khona insizwa laphana yayibambe iqhaza elikhulu emsakazweni SABC Ukhozi FM, baba uLinda Sibiya. Kuzokhumbuleka ukuthi ubaba uLinda Sibiya kade sayina inkontileka kanjalo nomsakazo iGagasi FM ukuthi-ke usezoyibamba kwiGagasi FM emva kwesikhathi eside waphuma emoyeni lapha. UNgizwe Mchunu-ke, ubaba uLinda Sibiya bese amcela ukuthi-ke amcobelela ngamazwi osuku. UNgizwe Mchunu wabe sekhuluma kanjani naye? Le love life, thanda impilo, wafika ukhuluma ngento emangalisayo. Ngicela i-motivation before sihambe. Wawuthini ukukhuluma lapha kwethu? Ngangisho ngithi mina ubude kubokwa nokuphumelela. Kuyafunakala-ke usho ukubekezela, ukuphuza amanzi, kodwa futhi awazi ukuthi uma unyuka entabeni uyakwazi ukuphumelela, ukuthi uma usufikile ukuba nempumelelo uzofica iy'nkuzane, iy'nkuzane ziyakuthanda ukukhanya, hhayi inhloso yokubungaza, inhloso yokucisha ukubona mfethu ukuthi iy'khathi nabalikhanya zingakanani iy'nambuzane ey'sukela. Ziningi. Kakhulu. So dlula uphuza amanzi. Banokubekezela. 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 Kodwa uyayiphumelela, kodwa uma sekukhanya kuney'nambuzane. Kuney'nambuzane ey'sukelayo. At the height of adversity, heroes are born. Lapho esikhathi sibemagama. Isikhathi ngusabili kumele sithiwe. Ngiyathemba ingane zakwethu uzwele ukuthi ubaba uMchunu ubeke kanjani la kade khona avusele ithemba nje kubantu abaningi abaphokopheleleke empumelelweni. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula lolu daba? Shaya comment section ke ngizwe ukuthi luthini lwakho uvo ngalolu daba. Ngila sponsor ngiphuma njena, kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezindaba ezilandelayo kuviki elandelayo. Okwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.